Right. Mbukele lapho ngasekhaya namhlanje siku Hollywood Durban July. Njengobona nje emva kwami nje ubona lapha escreen sakho ingqephu after ingqephu abantu bayatheleka ku Hollywood Durban July. Bakhomisa okukhulu ukujabulela ke nokuyithakasela ke Hollywood Durban July yangona lapha na u2025. Njengobona nje la ngimi khona ama-monkey abantu injabulo after injabulo ku Hollywood Durban July ya 2025. Phela njengamanje sikhona la at the Hallis Durban Hollywood Durban July. Kona njengamanje sinensizwa limit futhi asibingele sikwamukele khawula. Uyaphila mfowethu? Ngiyaphila phela kithi. Bakithi siyibona namhlanje into enhle enzeka emabhingceni. Ngicabanga ukuthi azoperforma anemakhi yawo la azoperforma July. Ngathi ngiyibongela kwakho kubahleli ba yonke lento. Ngithi angisume nokubonga kakhulu. Kusho olukhulu uMaskandi usungena endaweni eningi kakhulu. Mina nje ngiyaqala ukufika la. Yes. Bengitshela ukuthi phela ke lemicimbi njengeyoMaskandi yabo. Hayi kodwa yonke into la yabo. So nje ngiyaqala ukuza la ngithola iexperience entsha. So nje kuningi kakhulu nokuningi engiqala ukubona la umcimbi la eyodwa. So kusho olukhulu uMaskandi uyaphambili kakhulu namabhinga wonke. Lapho nje wona nje experience yakho namhlanje ukuthi ke ubuzobunjani bomnandi la ngaphakathi kwimakhi asikhulume nje ngemakhi yodwa ukuthi intoni ubuzobunjani la ngaphakathi intoni makhi kumnandi khona kumnandi ukuthi phela naku thina sijwayele ukuthi masiperforma siperforma stage ezinkulu maye la uperformela icukuthwana yabona mawuqeda uperforma kuthiwa yabo so lokho kusho ukuthi uMaskandi ngempela uyaphambili uMaskandi akukhona ukuthi uperforma mhlawumbe endaweni lezo Maskandi kuphela yabo so uyangena yonke indawo so lokho thanks to amaqhawe khona njengamanje nawe khona kudala umsebenzi wawo wonke lo usakwenye njalo imakhi futhi usawoperforma mhlawumbe mangama makhi mangasungitshela nje mangama makhi ozowasha kona namhlanje ngoba ngizwile lapha kumalume ukubizile nomalume DJ Tiri phela kukhona konke la usazo round and la angayiko ngale uma ngisuka la ngiyakwenya anganothi kuplan bese ngiyayivala ku DJ Tiri uvala ku DJ Tiri usakhona nje usakuyona futhi kusho angazi ukuthi mapha amatende la qhawula kithi ngifisela konke okuhle mfethu umsebenzini wakho wenzayo bonga kakhulu qhawe sure elela kuphi nakuphi la kufinyela khona leliphimo lonibingelelo njengamanje uyona emhlophe umfokajali le phansi kwasathana uyona emhlophe enza phezulu njengevimbela ukede kuma kwendoda endala ke ngicasula umntwana ukuyayithanda izindaba insizwa intombi bazali ekhaya ngithi salute thina esifika sekuzele kubantu ukuthi sibonakalise ukuthi singobani enesigabe ngane sikwenze konke but ngiyajabula kakhulu nabantu if besithakaselile sithokoza kakhulu kodwa uma ubheka ugqoka ngendlela ekufanele ugqoke ngayo ngoba kuthiwa Marvel of umzansi ugqoka ngendlela ekufanele ihambelana neteam yebo futhi ngokwami mina ihambelana ngenxa yokuthi phela namhlanje kahle kungengqephu funa ingqephu ishakhona ingqephu kemfowethu uthi yena yethu thina kweyase stage yilena yokurepresenta lamabhinqa namhlanje njengoba kunalembala nje mawebhinqa ke uyazi ukuthi kwenzakalani kodwa ke iyona ingqephu yethu mina ngumuntu webheshu namhlanje ngathi ke ngizongena ngeblock qhawula kithi asithi siyigoqa nje ithini umuzwa wakho ukubona into yamabhinqa kunemakhi eqondene nje namabhinqa kuthini kubantu abahlele yonke lento ungathini ngijabula kakhulu ngiphinde ngibonge futhi kubahleli bale umcimbi omkhulu kangaka ukuthi beyohlele ugcine ube impumelelo besibize ukungena kwamabhinqa kumcimbi nje kusho ukukhula kakhulu kwelokuzana kwesizwe samabhinqa ngicabanga ukuthi isizukulwane esisayo siyabona ukuthi ulokuzana umculo okanye lento yamabhinqa nokuyigqaja ukuthi ningobani kubaluleke kangakanani ngoba wonke umuntu namhlanje uzoma lana nje uyabona nje kuleli tende linawo yonke into ngasicabange ebeyicukuthwaneni kodwa singamabhinqa siphakathi nathi kukhona nabelungu kukhona namandiya kunezihlanga zonke ngasicabanga so nje kuthina kukhulu kakhulu lokho masibona umlungu enyakaza sihlala okay asikubingelele sikwamukele mbukele njengamanje ke sinawo ubhuti uNjoko yambona uMthembeli qhawula kithi njengamanje uyamemeza umamemeza njengamanje iyisela ukwabi qhawula kithi ithi ngiyabingelela bafowethu uNjoko lo uyaphansi endaweni yasenkandla emshisana abantu abamazinga ngokucula nje mfowethu ukucula kahle futhi nje ubala nje ubala ama hit mfowethu akho adlulile ale nakhona manje so lokho uNkulunkulu mfowethu sibonga umusa leyidala ukuthi ngoba phela umculo uyindima ethi ayihluke akulula ukuthi for isikhathi eside mawucabanga ukuthi uNjoko wakwazi ukwenza i-hit ngo2018 kodwa namhlanje usakhipha ama-hit ingoma ezithandwa nayo intsha yamanje wonke umuntu uyakwazi ukujoyina emculweni kanjoko uyakwazi ukurelate nawo sonke lesikhathi so kuyisikhathi eside lokho siyakubonga mfowethu kakhulu
kuyinhlanhla futhi siyafisa ukuthi kuqhubeke njalo nakwabanye ozakwethu futhi kwenzeke. Usho ukuthi usazowakhipha futhi amanye ama-hit. Hhayi lutho akapheli emgodla godliwe. Khona usaphethe nokunye. Usazophinda likhiphe kulo nyaka. Kulo nyaka ngiyabuya ngithi-ke bayazi abantu ukuthi ngikhipha i-album. So-ke kulo nyaka bengisakhipha isingile ngase ngikhipha nje ingoma eziwu-5. Kusho ukuthi wonke lo munye u-8 usasele which means kusengenzeka noma yini. Mhlawumbe-ke njengamanje indaba enkulu sila kuThelu Durban July ngicabanga ukuthi-ke uqala ukubona iMarquee edila nje namabhinca kade sibona lapha nobhuti bedlala ulive mhlawumbe uthini umuzi wakho ukubona amabhinca mfowethu kuyinto enhle kakhulu lokho esikubonayo engathi ilento enjengale amabhinca nawe ngangena nje engenisela nje ngoba lapha umhlaba uhlangene sikhuluma ngomhlaba uhlangene ubona yonke into ungathi angazi ungathi ngihambe mhlambe eNew York ngihamba la ngaphakathi so ke kumnandi ngalendlela exakile futhi siyakujabulela ukubona nathi thina amabhinca uyobona nje kushe uyabona nawe ukuthi konakele ukhumbuza ibhova kancane mawungibheka nje so ke konakele kakhulu siyajabulela ukubona ngamabhinca ezintweni ezinjengalezi engathi kungangaphela kunganda kakhulu ukuthi nathi ngoba phela vele mokhuluma iqiniso umculo wethu usewenze umaskandi sesiwenze wafana futhi wabukeka ufana nawo yonke imculo wamukeleka futhi umculo ohamba phambili cishe uma ungeyo number 1 number 2 mhlawumbe-ke wena nje bhuti iteam ibithi the Marvels of uMzansi ngabona bhuti ushayile le team yanamhlanje moyibuka lutho phela yabona-ke nje mawazi ibhova vele ngilibhova nje lihambela uyalazi ayisho team libhova ethi the Marvels of uMzansi yes ngiwo mna uMarvels of uMzansi ibhova lelo umavela yabonga kakhulu mfana kithi yabonga bhuti thank you bafethu kunjalo bafethu ethatha sibeke ukuthi-ke experience yakhe injani la kwi-Hollywood Durban July kuyona iMarquee amabhinca so siyabinga sikhuluma nobani ya usanele mfethu wakamsweli usanele mswele mfethu ithini le khona la Hollywood mfethu ngiyafika nje manje kodwa nje uyabona ukuthi hayi kuyaphilwa abantu bahle yonke into ihamba kahle uyabona siyongena kwiMarquee we just can't wait to start having fun yiphi iMarquee yakho qhawe ngihalise mfethu VIP qhawula kithi ubhetshile nje ngimangisa ubheja ngaphakathi umoca ubhetshela liphi qhawe hey ngizocheka bese ngifika ngaphakathi ngoba ngakaboni kahle ngoba ngiyafika ngizowale kude empangeni so ya okay so ngena ngaphakathi ngiyoshaba umnandi sibona abanye mobheka qhawe nje bhothi look yakho ubambile the Marvels of uMzansi but yeah, I decided to go into brown because there's a color that represents Africa. You know, we are but children of the soil. So that's why I said no, I'll stick with the brown. But again, I always go for into sector. With team, so before I go if I know brown, give me right. Okay. But again, thank you very much.